Ogadeli Okukhonza Okuncane Yebo Hallelujah Hallelujah Chesa Gatela Gateli Gateli Ogunane Yepa Baba Hallelujah Jesus Papi Ababisweyo Thank you Jesus Papi Abandolethe inhliziyo kaNkulunkulu njengoba injalo Baba abantu abazokwethula inhliziyo kaJehova emhlabeni bakamushi Siya bathandaze siyabathandazela Oh Baba Nomungavusa about 20 Marisburg Bantu benhliziyo You Ake sime ngenyawo take your glory Jesus Mighty Jesus Ake sime ngenyawo Can I say this? South Africa ayizoshintsha uRenard Bonke ayizoshintsha no Penny no TD Jakes but the children of the soil will turn this continent upside down again umuntu waseAmerica oza nalemvuselelo namba bala basafihliwe namba bala abanye bayasaba abanye basaba nje umlungu Kana ningizwe abanye basabuka isubsidy mangishiye emsebenzini ngizokhokhela ubani Oh sabela yabona mawubiziwe awuzenzeli lo nomthwalo lo nebedini uyazenzela kodwa lo biziwe uyenziswa
Baba, udinga ama-bond servants. Ufuna abantu abazoba impopo yakho la eMaritzburg. Irrespective uqhamuke background enjani. Noma uphuwa, noma uzalwa ngaphandle komshado. Kodwa uNkulunkulu ukhangela inhliziyo. Ukhangela inhliziyo. Ukhangela inhliziyo. You may be seated under his presence. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Just bask in the presence of the Holy Ghost. Kamo Santa Kamosh. Ye Kamo Santa Lababa. Awuyekela umuntu oseqala kwakho nje just awuqubute kuye awumzukise. Kamo Santa Lababayanda. Ye Kamo Santa. Come on, musukuba umbukeli ungaba isibukeli. Be active, be involved. Ake umzukise noma unyama yakhe ingavumi noma umzimba wakhe ungavumi, asimkhonzi ngama emotions, asimzukisi ngama blessings, but we worship God because of who he is. Nguyena izolo nanamhlanje naphakade awumzukise. Lithi iBhayibheli kuyodlula izulu, kuzodlula amazulu nomhlaba, kodwa yena umile kunaphaka. Akamos. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mighty God. Mighty Jesus. Hallelujah. There is a race that I must run. There are victories to be won. Gives me power every hour. There is a race that I must run. There are victories to be won. Gives me power every hour. Oh, come on. There is a race that I must run. There are victories. My Jesus gives me power every hour. Oh, Shakamosh. Jesus, now there is a race that I must run. There are victories to be won. Gives me power every hour. Shakamosh. There is a race. There is a race that I must run. To be won. Gives me power every hour. Hayi, asiva ngendlela efanayo sonke. Akuthina sonke esivuthixo. Abanye bafuna ukuhamba ngokujonga, thina sihambi ngokujonga. Sikhokhelwa ngumoya oyingcwele. There is a race that I must run. There are victories to be won. Gives me power every hour.
Jesus.